Sasho sangena thina singalala endleleni anazi indaba ze-1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Sichithiwe sebheyili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kwelikaMthaniya. Kanti umhlazi unethemba ngekaMadlanga. Nina bendlovu enamandla siyakhuleka kwindaba ze-1 KZN TV eyifunda uphilano kaCebekhulu. Kuvele ukuthi inkosi yesizwe sakaNxamalala uSimphiwe Zuma akabanga neqiniso futhi angabalekela kokuqulwa kwecala lakhe uma ngabe engadedelwa ngebheyili. Lezi ngezinye-ke zezizathu ezivezwe kuyimantshi enkantolo yaseHowick ngesikhathi kenqabela inkosi uZuma kibheyili ecaleni lokubulawa kwekhansela leDemocratic Alliance uNhlalayenza Ndlovu. Imantshi yenkantolo iHowick uDonna Sindane uthi inkosi yaseMpendle kwisizwe samaNxamalala uSimphiwe Zuma uhlulekile ukuvezela inkantolo ukuthi icala lombuso lintekenteke kanjani. Uthi ukudedelwa kwakhe ngebheyili kuyosusa uthuthuva emphakathini. UZuma uzwe lokhu ngesikhathi elalela isinqumo sakhe sebheyili ecaleni lokubulawa kwekhansela le-DA uNhlalayenza Ndlovu. Accordingly, taking all the facts into account, the court finds that the interest of justice does not permit the applicant's release on bail in this matter, hence bail is denied. The court also further takes into account that where in exceptional circumstances there is the likelihood that the release of the accused will disturb the public order or undermine the public peace or security. USindane uthi uZuma akatshengisanga ukuba neqiniso enkantolo watshela inkantolo ukuthi imoto ngezakhe zonke ekubeni ezinye azikho ngaphansi kwegama lakhe kepha kazange akudalule lokho. Wanikeza onogada bakhe izibhamu zakhe kube kungekho emthethweni lokho futhi waphika induna uZwelithini uButhelezi ebe emazi kahle uthi ulaphi. Uthi-ke ngakho amathuba maningi ukuba angabalekela ukuqulwa kwecala. This evidence stands before this court, and if the applicant was able to facilitate the disappearance of Mr. Buthelezi, the likelihood is that he will also evade his own trial now that he will be facing a lengthy term of imprisonment should be convicted against the charges that have been preferred against him by the state. USindane uthi okushiwo uZuma ukuthi unokungaphili unesifo sikashukela akumvimbi ukuba ayotoka njengoba umthetho uvuma ukuba iziboshwa kanjalo nabatokile banikezwe imishanguzo yabo. An accused has a constitutional right to adequate medical care whilst in detention, offering an alternative remedy for an accused to receive treatment. Kanti kulolu daba lwamabhizinisi nezindleko zenyanga zikaZuma, uSindane uthi amabhizinisi aqhubekile ngaphandle kwakhe uZuma. The applicant further submitted that his monthly expenses accumulate to approximately plus minus 100,000 rands, and he contended that the taxis alone bring an income of more than 100,000 rands, and the selling of crops and stock was not said to be disrupted in his absentia. Hence, his family and children not suffer whilst he is in detention. Umndeni wakwaZuma uthi kunzima ukukhetha uhlangothi kulolu daba. Manje-ke ntombi lapha kusuke kube bukhuni la ngoba manje yabona uma ngoba naye owami kwayena unkosi. Akukho esingakuthatha sithi kuyikona ngoba thina sibheka umthetho nje kube iwona othatha indawo yawo. I-DA KwaZulu-Natal isamkelile isinqumo. We welcome the magistrate's finding. This could have happened a lot quicker, in our opinion. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowick. Sezadluliselwa kuphiko oluphenya ngenkohlakalo kuleli Special Investigating Unit SIU ngamafuphi izinsolo ezithinta inkohlakalo eminyangweni kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal kubalwa kuyona kumnyango wezempilo kanjalo nowezokuthutha. Lokhu kudalulwe nguNdunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli kwisithangami sabezindaba eThekwini namuhla. UNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uvume inkohlakalo edla lubi emnyangweni wezempilo kulesifundazwe. Esithangameni nabezindaba, uNtuli udalule ukuthi-ke inkohlakalo ethinta iminyango eyahlukene isidluliselwe kwabe-SIU. Kukhulu uganga okukhona umnyango ulahlekelwe imali engaphezu ka-400 million ngenxa yenkohlakalo ekhona lapho ebandakanya i-syndicate esiyibonayo ukuthi there is a syndicate nangaphakathi kubasebenzi lakho kwakhona imali budedengu bese nalezo mali zingazuzisi laba bantu okusuke kuthiwa kuclaimelwa bona bavulelwe ikhwama abangazaziyo. Nomhlosha ungqongqoshe sebekile naye ukuthi abanye kuvunyelwana uma kuclaima kuthiwa ubezokwakhelwa indlu ubezofunelwa into yokuhamba kodwa konke kungenzeki lokho ngenxa ukuthi kwakuvele kunophenyo olwenziwa i-SIU. olusukela ku-2022 emveni kokuba ungqongqoshe uqobo lwakhe nomnyango bebikile ngey'nselelo ey'khona baze baqala uphenyo nabo ngoba bayaqashela bona inkampani eyimele ukuba iphenye bewumnyango. Kodwa ngithe mase ngithola nami lolu lwazi kukhona abangibikelayo ukuthi nantu udaba olukhona ngabe sengixoxa nomngqongqoshe savumelana ukuthi cha ngoba lunezinsolo ezintsha asiziseni kwi-SIU ukuba isiphenyele. Ade ngihlangene ke nenhloko ye-SIU ke namhlanje ekuseni sibuka nalapho ukuthi sebekuphi kuleso sicelo sami. Lesi thangami besibhekwe ngabomvu ngenxa yodaba lwezinsolo zenkohlakalo obelithinta ungqongqoshe wezempilo nezemfundo kanti uNtuli uthi-ke umgcini mafa usacubungula-ke izikhalazo ezafakwa ngethenda ukuphakela abafundi ezikoleni. Kodwa nginalo ulwazi ukuthi akukho umuntu osephumele obala wathi ungqongqoshe wezemfundo khona akwenzayo ukuze kuqashwe abantu abathize laphana kwithenda yakwa-institution. Akukho msebenzi, akukho umuntu onalobo bufakazi osebulethile obungadala ukuthi ngithi cha ngqongqoshe wenze okungafanele ungakwenzi. Udaba olwaluthinta uma wakhe oyingxenye yokuzuza, ungqongqoshe wangazisa ukuthi cha umama usephumile wasula ekuzuzeni kodwa ke ngisalibuka ke nalo siya phambili siyalibukisisa ngaphambi kokuba ngilethe kumbiko. Odabeni lalithinta ungqongqoshe wezempilo laba basehhovisi bangibhekela igama lakho ukuthi liyabandakanyeka kwikhampani eyayishiwo. Bangibuyisela umbiko ukuthi la kubhaliswa khona inkampani igama lakhe aliveli. UNtuli ukuphikile ukuthi-ke ipolitiki imnqinda amandla-ke okuthatha izinqumo ezinqala odabeni obelithinta labo ngqongqoshe ababili kanti owezamaciko namasiko uvumile ukuthi-ke kukhona ukuphazama ngezinhlelo zokwakhiwa kwezikhungo ezithize kulo mnyango. I do want to admit, on our construction of the sports centers, we do have some hiccups here and there in terms of the terms of reference and the agreements that we sign with the municipalities. Because what happens is, as province, we transfer money to the municipalities and we partner with them in the construction. So sometimes there will be those issues of one of the parties not coming as they are supposed to be coming in terms of financing progress. So progress sometimes gets very slow. So we do have those hiccups. Kulindeleke ukuba-ke maduze undunankulu adedele umbiko ngabasebenzi abasoleka kwenkohlakalo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Umhlaziyi ozimele wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi kuyathembisa ukuthi izincomo zekhomishana kaMadlanga ephenya ngensolo zenkohlakalo zizothathelwa-ke phezulu njengoba ingaphansi kahulumeni wobumbano phecelezi i-GNU. UShamase ukusho lokho kulandela ukuthi kunobhala jikelele weqembu le-ANC uFikile Mbalula eveza ukuthi-ke le nhlangano inqume ukuthi-ke akangeke ibekezelele amalungu ayo abeka yona-ke ehlazweni. Ngemuva komhlangano wekomiti elikhulu i-National Working Committee ye-ANC, unobhala jikelele wale nhlangano uFikile Mbalula ube seveza ukuthi-ke le nhlangano angeke ihlanganise nabantu abavela-ke ukuthi banenkohlakalo abangcolisa igama lale nhlangano. UMbalula uqhuba uthi-ke bayeseka ikhomishana kaMadlanga ephenya lezi zitsolo zenkohlakalo. Umhlaziyi ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi yize noma esebekhona amakhomishini ngaphambilini kodwa kunethemba ukuthi-ke izincomo zekhomishana kaMadlanga zizothathelwa phezulu njengoba le khomishana yakhelwe ngaphansi kohulumeni wobambiswano i-GNU. UMbalula ukhuluma into enhle impela uma ngaba ethi bayiseka iMadlanga Commission ngoba phela fana yena nje njengonobhala jikelele weqembu kumele alivikele iqembu, kumele avikele isithunzi seqembu, kumele abe umlomo weqembu asho ukuthi bamelene nenkohlakalo. Uma ethi yena bayiseka iMadlanga vele iMadlanga Commission ibeke umongameli, siyathemba kulokhu ngoba phela we are now in a government of national unity, iqembu elibusayo alibusi ithatha iy'nqumo ujuqu lodwa, kukhona abaligadile. Ngakho-ke siyathemba ukuthi mawuphela le Madlanga Commission iy'ncomo izincomo zayo ziyothathelwa inyathelo bakhona abashushiswayo bakhona ababoshwayo bakhona abasuswayo eqenjini. Kwenzeka konke lokhu nje kubheke ukhetheni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo nokukhetha kwekubuholi nokukhetho lukazwelonke lango-2029 ngakube-ke lokhu kuyibekaphi inhlangano kaKhongolose. Kodwa-ke manje iqembu elibusayo libhekene nokhetho onyakeni ozayo libhekene nokukhetha abaholi ngo-2027 libhekene nokhetho lukazwelonke ngo-2029 kufanele manje bahlenge uyabona manje ukuthi nazo lezi zinhlaka seyingasetshenziswa ukuze kususwa abantu abathile basuke endleleni kuze kungene abantu abathile fanele bahole iqembu kodwa-ke into esiyaziyo eNingizimu Afrika nakwi-Afrika nasemhlabeni wonke nje akekho ungcwele ngcwele akekho msulwa ngisho ngathiwa khona abathi hhayi laba balungele ukuthi bangenele iy'khundla ey'thile kuhamba hambe kuvele ukuthi khona abakwenzayo khona abakwenzile Yinto esiphila nayo leyo eh, efanele sikuqonde ukuthi asikho esontweni. Ezindabeni ze-1 KZN TV nginguSamukeliswa Ngqulunga ngiseRichards Bay. Amalungu enhlangano abamatekisi eSantaco KwaZulu-Natal ahlanganyele ke ndawonye erenki yamatekisi eNewcastle enhla nalesi sifundazwe ukubungaza ke inyanga yezokuthutha ngokuzivocavoca nokukhumbuzana ngokubaluleka kokushayela ngokucophelela nokugcina ke imiyalelo kanjalo nemithetho yemigwaqo. Uhlalo wale nhlangano kulesi sifundazwe uBoy Zondi uthi kubalulekile ukuba nosomatekisi bekwazi ukuxazulula izinkinga ngaphandle kokubulalana ngesibhamu. Usihlalo wemboni yamatekisi KwaZulu-Natal uthi njengoba kuyinyanga yezokuthutha bazogqugquzela ukusebenzisana kwezinhlaka ezithutha abagibeli. Eh u-transport month lo and sizowahambela wonke ama-regions KwaZulu-Natal. Sihamba sigqugquzela eh one ukuphepha emgaqweni sikhuluma no driver nabanikazi bamatekisi sikhulume nabagibeli eh sikhulume nalo lonke nje uhlobo lokuthutha sikhuluma nabantu bama-meter taxi sikhuluma nomalume e-hailing into esiyikhuluma kakhulu lapho nizokhumbula ukuthi kulezi nsuku kuke kwabonakala ukuthi akukho ukubambisana phakathi eh kwenhlaka zonke so ke same sigqugquzele ukuthi akuke kube khona ukubambisana kube khona ukusebenzisana siyazi ukuthi kusuka manje uminister nationally usegcine ekenzwa kube semthethweni ukuthi labafowethu be-e-hailing nabo bagcine bethola iy'mvumo zokusebenza bagcine nabo besemthethweni. Uqhube ngokuthi kubalulekile ukuba abantu bekubeke emqoka ukuphepha emgaqweni. Angabonakali kuba khona um ukuhwebhana sixabana sigcine sibulalana so sigqugquzela kakhulu-ke into ye-road safety sithi without abagibeli there is no taxi industry so-ke wonke umuntu um kubalulekile ukuthi ayithathe serious into ye-road safety sifuna iy'moto ezisetshenziswayo zibe road worthy ngaso sonke isikhathi abantu abazisebenzisayo mababe nencwadi zokuthi bazisebenzise eh baphile futhi njengoba sisuka laphayana nje njengoba ngigevuzela nje eh ukujima lokho esikujimayo lapha siyagqugquzela ukuthi eh o-driver abanakakele impilo zabo ngoba uma uthi udriver ogulayo ube ulayisha abagibeli eh ungagcina ungabafikisi la kufanele bafike khona ngenxa yokuthi uyagula bese ugcina uba involved kwi-accident. Senxusa ukuba omalume abathutha izingane bekuthathe phezulu ukuba baqaphele njengoba bethwele abantu abayikusasa lesizwe kanye-ke nokubulalana kosomatekisi. So-ke ke enye into esiyigqugquzela kakhulu yilaba abathutha iy'ngane omalume. Sibonile kuba khona izingozi ezenzekayo um etholakala zidalwa iy'moto. Sicela ukuthi omalume bakhumbule ukuthi bathwele i-future yezwe eh abayithathe serious into eh yokuthutha izingane ngemoto ezisesimweni somgwaqo so ke sihambe siguguzela lokho nje dadewethu eh njengoba usibona sihamba eh KwaZulu Natal yonke. Kubi kuThobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseNewcastle. Asithi shelele itolo nene besolo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Sichithiwe sebheyili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kwelikaMthaniya. Kanti umhlaziyi unethemba ngekaMadlanga. Inhlangano engenzi inzuzo Ithemba Lempilo Multi-Purpose Centre esendaba yakhe ngaseMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal igqugquzela ukuba kuyintombi nto ziqhubeke nosiko lokuhlolwa kwazo ngoba lokho kuyozisiza ukuba-ke zinqande iphinde futhi igweme izifo ezahlukahlukene. Lo nguhlalwa lenhlangano uCebile Heleve usho lokhu ngenkathi-ke kuqhubeka umcimbi ogqugquzela kabantu ukuba kabazigqaje ngamasiko abo. Inhlangano engenzi inzuzo iThemba Lempilo Multi-Purpose Centre esendaba yakhe ku-Ward 29 ngaphansi komasipala uMhlathuze igqugquzela amantombazana asemancane ubazigcine umntombi bawo ugwema izifo ezithathelanayo. Umsunguli walesi sikhungo uCebile Cele uthi mningi umsebenzi ababhekene nawo ngaphansi kwalesi sikhungo okuhlanganisa nokusiza lezo zingane ezidla imishanguzo. Ithemba lempilo lisiza abantwana abayizintandane. Kune feeding scheme uma bebuya esikoleni bayadla. Kuningi kakhulu siyacela nama donation bayathola impahla, sithole ama funding mhlambe ngokwezimpahla nokudla. U-Impact nje usanda kusifanda ngokudla nezimpahla zabantwana. Abantwana abala esibasizayo inamba yabo njengamanje bawu-8. Kodwa ngoko DSD okuyena osixhasile ngokuthi kutholakale ukudla. Yena usenza ngabantwana abawu-15 so kuyasiphoqa ukuthi sihambe siphuma sifuna ama-funding ukuze sithole ukudla abantwana belekelele ba bakhona ngempela baphuma emakhaya ahlwempu kakhulu abanye badla amaphilisi nabadala ke siyabalekelela bakhona amakhaya ongasebenzi umuntu mhlawumbe uma befika kulokhu esuke sikuthole siyakwazi ukuhlukanisa kube i-food parcel ukuze umndeni ulale udlile ngoba ngeke ugcine ngokudla ukudla emini ntambama abantwana bayadinga ukudla. Ngibe futhi ngibe ingxenye yokuphatha amatshitshi lawa ahlolwayo ukuwakhuthaza ukuthi intombi iyayiphatha ukuze ikhule bengajahi abafana ngoba kumanje kunezifo eziningi abangagcina beyitholile. Lo mcimbi bewuhanjelwe nayiminyango kahulumeni yahlukene ehlanganisa owezempilo nowezokuthuthukiswa komphakathi. Kanti yomibili eminyango igqugquzela ukuziphatha kahle kumantombazane, ukugwema ukukhulelwa kanjalo nezifo ezithathelanayo. Sesikhathini samanje kubalulekile entsheni ukuthi ena beziphathe kahle ikakhulukazi ngoba kukhona izifo kukhona nezinto abayisebenzisayo ezingizidakamizwa ezingavumelekile okuyizona kakhulu eyivimba ikusasa labo. Kubaluleke kakhulu ukuthi bayihlanganise nezindawo enje njengoba sibiziwe namhlanje la eThemba Lempilo Multi-Purpose okuyila khona okusebenzisana kakhulu nentsha yonke khona la esizweni sakaMadlebe nanokuthi nathi njengomtholampilo siyasebenzisana nabo kakhulu. Sisebenzisana kahle kakhulu naye uThemba Lempilo even ngisho nawo kumphakathi uqobo cause kunaney'ngane ey'phila la uthola ukuthi la emphakathini kwande kakhulu ama cases o neglect uthola ukuthi mhlawumbe ingane ishiyiwe nje so siyakwazi ukuthi sicele nanaye ukuthi for the time being sisazama ukufuna ukufunela ingane isikhala mhlawumbe kuma place. Omunye onenhlangano engenzi inzuzo ushayela ihlombe lesikhungo ngomsebenzi waso esiwenzayo emphakathini wakule ndawo. Zile la Ithemba Lempilo ngokubenywa umama osondelene kakhulu nomama Mndaba bangabesifazane abenza into enhle enkulu emphakathini ababa nombono bangahlala phezu kwawo. Basiza kakhulu izingane ezizintandane unama case ama department ongalula ukuthi esheshe efinyelele emphakathini. Izingane eziyizintandane ezihlala emakhaya adonsa kanzima zisizakala kuleli khaya kanti kuvela ukuthi zingaphezulu kwama-80 izingane ezisizakala kulesi sikhungo. Umsunguli walesi sikhungo unxuse nosizo kwizinhlaka ezahlukene. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuThabani Maphumulo endaba yakhe. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal unikezele ngey'nsiza zezempilo zamahhala emphakathini wakhe lo masipala wesifunda iZululand enyakatho nelikaMthaniya. Lo mnyango uthi ngalokhu bahlose ukuthi-ke kunciphe izifo abantu bathole usizo lokwelashwa ngodokotela kusenanesikhathi. Lena-ke ngenye yezindawo ezinenkinga yokutholakala kwezinsiza zezempilo njengoba-ke isibhedlela nomtholampilo kuqhelile kule ndawo. Uhlelo lomnyango wezempilo luka-1.1 million treatment campaign lungolunye-ke lwezinhlelo zokuvuselela umphakathi ukuba kuthole ezempilo abantu baqhubeke nokudla imishanguzo yabo bethole-ke nokwelashelwa izifo ezahlukene. Sizama ukuvuselela isiko lezempilo emphakathini wala ngenxa yokuthi kube nesikhathi eside laba bantu bakule ndawo bengawatholi ama-services kodwa-ke ngokuhlangana ney'nkinga nale program esikuyona as i-Department of Health ka-1.1 million treatment gap campaign. Sibonile ukuthi ezinye zezindawo ezisilimazayo lezi ukuthi singafikelele ezinambeni, obekuyi blessing in disguise ke, ngoba nathi sesibonile ukuthi kuneyindawo okufanele ukuthi sibe ne footprint kuyona ukuze abantu bathole ama services. Umnyango-ke usezihlelweni zokuthi-ke babuyise izihlelo zokuthi umphakathi ukwazi ukuthola izinsiza zezempilo eduzane kule ndawo-ke ebisasalele emumva. Ngokubambisana-ke nobuholi besibhedlela saseShowe, bavumelene ngokuthi-ke kulezi ndawo ezisasalele emumva bavule-ke izindawo ezingomahamba nendlwana ezindaweni ezifana naseMaromeni ngasikibambisaneni primary, ezokwazi ukuthi-ke isize umphakathi waseManyameni okungenani-ke kanye ngenyanga. Lena ke yase Ward 21 ngaphansi komlalazi, ngokwama demarcation, i-area okufanele ngabe iserviswa yiShowe Hospital, kodwa ke ngenxa yokuthi previously bebengaphansi kwe-City of Umhlathuze, kube neyinkinga kwi-handover in terms of i-continuity ama-head provisions kule ndawo. Njengamanje ke sisohlelweni lokuthi sizowabuyisa ama-mobile points, sesithi identifyile ney'ndawo ezosebenzela kuzona, working closely with ubukhosi basemazimeleni ney'nduna kanye namakhansela. Lolu hlelo lwesibhedlela kubantu luqaleke ekuqaleni kwaleli sonto ngomsombuluko, lwaze lwaphothulwa ngosuku lwangolwesihlanu. Laba-ke babuye behambeleke emakhaya, umuzi ngomuzi, nalokho-ke kubasize kakhulu ukuthola abantu abanezinkinga ezidinga odokotela nokwelashwa. Sithe mangabe senza ucwaningo lethu, sathola ukuthi le ndawo iqhelile, ayikho eduze kwamakliniki ethu, nezibhedlela zethu ziqhelile. Ngalokho bekwenza ukuthi njalo kube nezimo noma izigulo lezi eyithelelanayo, izigulo TB, izingane ezingagomeki kahle. Sikhona isidingo sokuthi izinsiza zisondezwe kule ndawo. Ama-mobile, sizobuka ukuthi ama-mobile eza kangakanani lana. For sure le ndawo kakhulu iseva yishowe, kodwa ke nathi njengoba sibambisene sonke, siwumuntu oyedwa, singabona ukuthi sihlangabezana kanjani ukuthi ama-mobile abambe kwenye i-area, ngoba i-area enkulu lena. Umphakathi uzokwazi ukuthi uthole ukwelashwa izifo ezahlukene, njengoba-ke odokotela bebehlukene, odokotela bamehlo, abamazinyo, abamathambo bebekhona nabo, nokwelashela-ke ezinye nje izifo. Ezindabeni ze-1 KZN TV, ngikusamukelisiwe Ngqulunga, ngisemlalazi. Kwedluleka emhlabeni inyanga edumile ebihanjwa ngosopolitiki nosomabhizinisi, uMakhosi Ndlovu, okuvele ukuthi ushelele endlini maqede wephuka endaweni yaseMbava esemgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Kanti-ke sikhulu kwisililo ngale nyanga ebiwusizo nasemphakathini, njengoba osopolitiki bephuma bengena ukuzobhonga emswaneni emndenini wayo. Bangena bengenile abaholi abehlukene kusukela kosopolitiki nakwezamabhizinisi emndenini kaMakhosi Ndlovu, obe umelaphi wendabuko edume ezindaweni eziningi futhi obehanjwa abaholi abahlonishwayo bezofuna usizo ngempilo yabo. Sikhulu-ke isililo ngalomelaphi wendabuko neqhaza belibambile ukusiza umphakathi. Ngokugula kwakhe, okay, noma kungayona into ehlangene nokwamhambisa emhlabeni, shuthi into esingayisho, wagula nje ngalo ngololosine lolo, wagula, wathi kubuhlungu umzimba, waphalaza, waye esibhedlela ngesonto ke, kwamthatha-ke. So into asikakazi kahle hle, kodwa kube ukugula nje, akazange alimale, akazange abe yini, kube ukugula nje. Kanti-ke okhulumela umakhelwane uchaze lo melaphi wendabuko njengomuntu obewusizo olukhulu emphakathini. Ngoba indlela akade ephila ngayo, akekho nje umuntu obe ophila lempilo le ebiphilwa umama wala ekhaya. Usifake eswini zakhe sonke, saba izingane zakhe ayizalayo, nobani nobani uyazi ukuthi ibiya ngamagame. Uma ngabe kuuDecember, ubeqoqa intsha yabafana, athi uzobathengela isiqaphu, abanikeze isiqaphu, akhiphe o drink ziphuza umuntu, kuye nokuthi uphuzani, kube mnandi, aphinde enzele umphakathi, afuna ujabule nje indlela kade iphila nomakhelwane. Cha, siphatheke kabuhlungu. Ziningi izindlu ezikhona la ezakhiwe nakhe akagasa nje, leya yandlu ye-tiles yakhiwe uyena, akhela umntwana wakhona. Ngaphesheya ngezazi inqwabi izindla zakhile. Abomndeni baphinde badalula nezinhlelo zokufihlwa kukaMakhosi Ndlovu ozobe sebekwe endlini yakhe yokugcina ngeSabatha. Kusho ukuthi ke uma la abantu okuyibona akade ebasiza bekwabantu abawosomabhizinisi, osopolitiki nabantu nje bonke in general okuyibona akade bethola usizo kakhulu. Okunye ke mhlambe singakusho ukuthi ngolesihlanu mhla ka-10 uma ngabe umama eseyolandwa emakhazeni abafisayo ukumhlangabeza indawo esohlangana kuyona ise-Cato Ridge ngase-Astrid Garage. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Asiphinde sithi shelele ey'tolweni nebesilo, siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Naze ihamba phambili namuhla. Sichithiwe sebheyili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kwelikaMthaniya. Kanti umhlazi unethemba ngekaMadlanga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17 rand 21 cents kuyidola laseMelika, libe ngu-23 rand 21 cents kupondo waseBrithani, libe ngu-20 rand 25 cents maliqhathaniswa ke ne-euro yase-Europe. Kuthi intengo yegolide yona ibe ngu-3858 dollars 49 cents ounce, kanti intengo yayo ongahluziwe yona ingu-64 dollars 11 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofana iKaizer Chiefs liphinde lahluleka ukuthatha amaphuzu angaphelele ekhaya kathi ke lebambana ngegoli elilodwa ngapha nangapha noSuthu olumabhesha AmaZulu FC emdlalweni weBetway Premiership obuse-FNB Stadium eNasrec izolo ebusuku. Ukucazelana ngamaphuzu kwalamaqembu kusho ukuthi amakhosi asedlale imidlalo emithathu eligi ilandelana engayitholi kiwini, umthathu ke idlalela ke ekhaya. Aqale kaginqwa phansi iSekhukhune ngamagoli 3 kwelilodwa, abambana ngelilodwa ngapha nangapha neqembu leMarumo Gallants njengoba ephume nephuzu elilodwa kizolo kwiqembu lamaZulu FC. IChiefs iyona ke ecindezele kuqala kulo mdlalo, kodwa ke ihlulekile ukuqondisa emapalini ibhola uma ngabe sifike phambili. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaMamunga wosutha kabulala uyasizila ngokuqotha imbokodo nesisekelo. Okamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.